Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje sofunda ngama-radiants. So isiqalo nje sama-radiants siwaqonde kahle. Ngaphambilini kakhulukazi besisebenza ngama-degrees, abo 30 degrees, 60 degrees, 90 degrees angle. Ama-angle amaningi besisebenza ngawo, njengesibonelo lesi esikanje sokuthi ekuqaleni masine-angle kanje, isidwebo esikanje se-angle besazi ukuthi loyana u-90 degree, u-30 degrees. Sazi ukuthi futhi masine i-angle le ekanjena besazi ukuthi leyo i-90 degrees. Futhi besazi ukuthi masine angle straight njena ijika kanjena i-90 or i-180 degrees. Yoma angle ke ebesisebenza kakhulu ngawo ama-degrees, futhi besazi ukuthi mawusijikeleza indingiliza enjena u-60 degrees ungaya noma kuphi, or 160 ngiyaxolisa, u-360, hayi 160, 360 degrees. Ebesisebenza kakhulu ngawo ama-degrees ke sisebenzile kakhulu. Ukhumbule-ke ama-degrees indlela nje yethu abantu ukuthi sisebenzise sikwazi ukuqonda izinto esisebenza ngazo. Kepha namhlanje sofunda nje ngama-radians. Nawu umqondo obalulekile futhi ngale 360 degrees esikhuluma ngayo. Ukhumbule i-360 degree lento sibiza i-full rotation noma ukujikeleza noma indingiliza ephelele, orange li-360 degrees. Izinto ey'ningi nje ezijikelezana eziphelele, ibhola liyi-360 degrees. I-360 degrees inomlando noma i-360 nje yona inomlando omude osuka emaphambilini, lento okuthiwa i-ancient. Umqondo bengifuna siwubambe nge-360 degrees. Omunye umqondo omqoka ngu-360 degrees ukuthi esikhathini sakudala indawo bakuthiwa ancient Babylon yakudala, bebanalento yokuthi amasimboli wabo ezibalweni basebenzisa u-360, izinto zabo bazihlukanisa kawu-360. Thina manje ngicabanga ukuthi amasimboli noma izehlukaniso zethu zilinganiselwa lapha koma-10, kepha bona beba ne-360. Kufana nokuthi mhlambe singasho ukuthi indingiliza nje, indingiliza lena ama-triangle wabo uma bazoyenza ama-triangle wabo bebawahlukanisa kawu-360 onke awu-6 bawuhlukanisa kawu-360. Kungenzeka ukuthi kusemqoka nomqondo ukuthi bathole u-360. Into zabo kaningi bayibala ngo-360 degree. Kepha namhlanje engifuna sikubheke yiloku abakubiza kule video leli, ngifuna sibheke i-radians. Radians ke yiyo esizosebenza kakhulu ngayo. Ngiyaxolisa, yabo i-300 salahlekelwa ama-notes wami laphayana. Nawu ngiwatholile. Ebengifuna ukusho ngaphambi kokuba ngidlule ukuthi ama-radians lawo sothi sikhuluma ngawo ilawa asemqoka. Ama-radians siwathatha njenge-pure, into e-pure esisizayo ukuthi sibale kahle noma sithole impendulo ezikahle masisebenzisa ku-trigonometry kakhulu. So angifuni ukulongijikeleza, sizoqala nje sifunde ngama-radians. I-radians-ke sisebenza kakhulu ngezindingiliza noma ama-circle. Kwamanje nangiyidroyile laphayana. Kunalento abayibiza i-radius. Radius igama nje lisondele kakhulu ku-radians. Ngasho ukuthi isi-radius isaphulelo sendingiliza. Ngizodraw i-radians lapha. I-radius yethu sothi imele u-R. Ngizothi ngithathe i-angle, mhlambe i-angle ka-theta. Ngizodweba i-angle ka-theta, ngizobhala nje laphayana budlabha, ngithathe lena noma ikuphi, ngibhale i-angle ka-theta, i-sin of theta. Yabo, i-sin of theta esothi siyisebenzisa. Siyathola ukuthi laphaya kunalento esibiza, ngike ngicale ngidwebe iphumele, sizobona ukuthi ihlaphuka kuphi.
ihlaphuka kuphi. Nayi-ke i-angle yethu esesiyidrawile, mawungathi uyayibona i-angle yethu iwu-30 degrees kahle kahle. Mawungathi uyayibheka futhi nayo i-angle leya esiyenzile ka-theta, kepha lokho asikakuchazi kwamanje. Sisafuna ukuthi sinibonise ukuthi kunalento abayibiza i-arc subtle noma isakhiwo. Yebo, i-subtle leyana ka-theta noma isakhiwo esigubuzele u-theta lesa sothi sichaze nje mafuphi. Okusemqoka ukuthi lesakhiwo noma i-arc of subtle leyana ka-theta iyalingana ne-radiance leya esidwebile ngombala laphayana ukhumbule sifunda ngo-subtend. U-subtend uleya r ebengimbhala, ngiyaxolisa uma ngithe subtle. U-subtend igama leliyana elikhuluma ngokuthi i-radius, i-subtend leyana uyalingana ne-radius esihlale sinayo. Kusho ukuthi u-theta masingasho ukuthi mhlambe leya subtend leya iwu-1 radians, kuyafana nokuthi u-sin ka-theta leyana nayo izoba u-1 radians or 1 radiant mhlambe i-pronunciation indaba lapho, ngoba indingiliza leya futhi masisebenza ngeindingiliza, indingiliza leyana ka-subtend iyalingana naleya egreen umuqa ka-radiance. Sizothi senze ibonelo nje ezimbalwa manje engifuna sihlale kuzo sizokwazi ukuthi siqonde ukuthi ngisho ukuthini ngikhuluma nge-radiance nabo subtend, onke lamagama anzima engiwakhulumile. Ngifuna nako ekubalulekile ukuthi ningalahleki kakhulu kuloko bese ngikuchazile. Uma ungakutholanga sothi senze nje ibonele manje nakuma-video amanye azayo sizokwazi ukuthi siqonde ukuthi masikhuluma ngabo-arc of subtend, abo-radiance nabo-radius nama-circle sizokhuluma ngani. Nasi isibonelo ngifuna mhlambe sisibheke ngalento besikhuluma ngayo abo-subtend. Ngizodraw nje nothi ngawudweba umucu omude. Ngizodraw indingiliza, ngizodweba indingiliza, i-circle enkulu nje laphayana. Ngenza ichashaza lethu esihlale silenza, ngidwebe i-radius yethu. Mangiqeda ngizodraw manje i-angle ke yethu, i-angle yethu nayi yalaphaya iphelele, full cycle rotation siyibiza kanjalo. Mawubhekile kulezi lapha phezulu kuma-degrees singasho ukuthi u-360 degrees, kepha sifuna ukuyithola ngama-radians. Ungalahlekelwa umqondo manje sisebenza ngama-radians hhayi ngama-degrees. Okuhlomqoka ukhumbule i-subtend ithi ukuthi i-subtend isigubuzelo lesesigubuzele leya angle. Masisibheka nasiya laphayana naso simele sibheke i-full cycle noma indingiliza nayo ephelele. Lana manje i-full subtend indingiliza ephelele noma egubuzele i-angle yethu. Khumbula ukuthi i-angle yethu uma u-90 degrees ne-subtend yethu izoba u-90 degrees. Ngisayisho nje ngama-radians, kepha i-cycle ephelele naya i-radius yethu laphaya. Ngakho-ke sizothi nawumqondo ukuze sithole i-angle leya yethu sesiyazi ukuthi i-subtend yethu iwu-2 pi r noma indingiliza ephelele hhayi ehletshuliwe, ngakho sithi u-2 pi r. Ngakho-ke kufana naleya angle leya manje eyethu encane ngaphakathi, nayo ifana nokuthi iwu-2 pi r ngoba isigubuzelo. Ukhumbule lento esishilo ngale ekuqaleni ukuthi i-angle engaphakathi leyana encane iyalingana ne-subtend yayo enkulu eyigubuzele. I-subtend i-angle sithi u-angle x mhlambe ulingana ne-subtend yakhe ewu-2 pi r radians. Angazi mhlambe niyayiqonda lokhu esikwenzile nje manje. Themba ukuthi niyayiqondisisa ukuthi ama-subtend nama-radians asebenza kanjani. Engifuna sikwenzeke manje nokusemqoka ukuthi sizame ukuyibala manje lento esiyithole laphaya abo-2 pi
abo pi 2 pi radians laba esibe nabo labaya. Asithi kanje ke ukhumbule 2 pi radians ubani u2 pi radians ubani ngama degrees noma ulingana no singasho ukuthi no 360 degrees. Khumbule indingiliza le iphelele i-full cycle notation ubani u360 degrees. Ngayibhala i-degrees ngale yachashaza encane kepha thi ngibhale nje ngegama lakhona. Ngizocima nje ngibhale ngo-degrees loyana simjwayele degrees. Sena umqondo sesinayo ningawulahlekeli u2 pi or u2 pi radians ulingana no 360 degrees. Ke pi radians yena ke ulingana nobani? Pi radians yena ulingana no 180 degrees. Nake sikwenzile ke sidivide amacala omabili ngo2 sidivide u360 ngo2 sadivide pi radians u2 pi radians ngo2 sasala ngo-pi radians ngale masidivide u360 sathola 180 degrees okuleya half cycle yethu. Manje ukhumbula into mayihlukanisa kabili uthola indingiliza engaphelelanga noma iradians yethu pi nje radians yethu nayi laphayana. Yabona manje isigubuzelo sakhona noma acceptand yakhona pi radians noma i180 degrees. Angeke siqhubeke lapho, sizodivide ke manje zombili ngo-pi radians. Divide u180 degrees ngo-pi radians no pi radians simdivide ngo-pi radians. Sizothola impendulo kabani? Ningacabanga mhlambe sizothi sisenze ngithole impendulo. Sothi kena sisala masidivide u-pi radians sithola ngosala ngo1 radians. Sekumele sidivide futhi u180 thingathi mhlambe nginibhalele ningacanga ukuthi ngizenzele into zami. Pi radians or divide by pi radians 180 degrees divide by pi sizothi ziyasusana kusala u1 laphayana ke manje sekumele sithole impendulo u180 degrees divide by pi radians. Sithola ukuthi u1 radians ulingana no 180 degrees divide by pi 180 degrees divide by pi pi degrees of radians. Sothi nibalele nje lapha eceleni nizokwazi ukuthi niyithole nje kahle ukuthi siyenze kanjani, soyenza kanjani ukuze sithole impendulo. Inganixaki kakhulu ifani kuma ningayitholanga ibale niyibonele ningasazenza nizithole kahle. Pi radians sayiphinda kancane nje futhi pi radians is equals to 180 degrees. Ukhumbule upi radians uyalingana no 180 degrees. Bese mawuqeda uzidivide upi radians no 180 degrees ngopi uzidivide ngo180 zombili uzothola ukuthi ubo180 bakhanselana noma bayasusana. Sesisala ngobani manje? Ngo-pi over 180 degrees. 180 degrees nazo mazisusana sisala nokuthi sisala ngo1 degree akuseso 1 radians sesisala ngo1 degree. Mhlambe kungenzeka inzima, mhlambe kungenzeka niqondi, mhlambe kungenzeka angichazanga indlela enifuna ngayo or mhlambe ezokwenza kube lula, kepha ikanjena nami mhlazane ngiqala ukuyizwa yayinzima kanje. Sasazokwenza ezinye izibonelo ezosenza ukuthi siqonde, but okubalekile ngifuna nikwazi ukuthi u2 pi radians uyalingana no 360 degree, u1 radians uyalingana no 180 degrees. Futhi u1 radians or upi radians uyalingana no 180 degree futhi u1 radians uyalingana no 1 degree noma no pi over 180. So siyabonga sothi sibonane kwamanye ama video.